Now bangaphezulu ka50 million abantu abahlaselwa isifo sokuwa phecelezi epilepsy kuna wonkeke umhlaba. Now ezinye ke zezimpawu ehambisana lalesi sifo ukuthi ke umuntu awe noma ke adlikize nokugcina kholele ethinini ke agcine edlule emhlabeni uma ukuthi ke akashishanga ke wathola usizo. Now unyaka esiphuma kuyona inyanga kaFebruary bekuyinyanga la beqashisa kabanzi ngaso ke isifo sokuwa phecelezi yona ke epilepsy. Kulonda nje uhlelo lethu namhlanje sikhuluma kabanzi naye uDokotela uNothando Mthethwa ovela ngaphansi kwayo ke inkampani iyazwa ukuthi ke iOlothando Medical Center ngaso ke lesi sifo ukuthi ke ikona kuphi ukudala lesi sifo nanokuthi siyalapheka nanokuthi ke yona iphi ke indlela umuntu kufanele ukuthi ke aphile ngayo uma ke esehlaselekile ngaso ke isifo sokuwa phecelezi epilepsy. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo iKZN News Talk asikhuthaze ke mbukeli ba ungcenye yalo ke uhlelo lethu sebenzisa ke nje inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho noma ke umbuzo wakho okunawo kuyena ke uDokotela Umthethwa ekhona kulo ke nje uhlelo lethu iKZN News Talk uvula khombukeli lubalekile kakhulu kulohlelo lethu kungakho siqoqozela ukuthi usebenzise ke inkundla zethu zokuxhumana nokuba ingcenye yalo ke lolu hlelo esikuthulela lona kubona ke ubusuku banamhlanje Dr Mthethwa kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawo eKZN News Talk asibingelele sikwamukeli. Ngiyabingelela bonke ababukeli igama nguNothando Mthethwa ngisuke eOlothando Medical Center ngiyajabula kakhulu kuba nani. Kwintokozo enkulu ukuthi sibe nayo kakhulukazi njengoba siyazi ukuthi nje siba lamasonto ambalwa siphuma esontweni labe kade sithi khona isonto eliqashisa kabanzi ngasisifo esikhuluma ngaso namhlanje ebusuku okuyisifo sokuwa phecelezi epilepsy. We hardly talk about lesi sifo kanti kuyabonakala kakhulu ukuthi abantu bayahlaseleka ngaso uma ngabe ubheka iresearch. I think you did hear from my introduction where I was mentioning ukuthi research shows ukuthi bangaphezulu ka50 million abantu emhlabeni jikelele abahlaselwa isifo sokuwa. Now my question kuwe Dr Mthembu ubheka nje Dr Mthethwa ukuthi lezi number ziyakhula noma mhlambe ezabantu were now becoming aware of isifo sokuwa, are the numbers growing noma mhlambe sesiqala ukufundiseka ngokuthi kunesifo sokuwa? Ngicabanga ukuthi njengazo zonke izifo eziningi kakhulukazi ezithinta indaba yengqondo they've always been there kodwa njengamanje sesiba more informed so nathi sesinendlela esisearcha ngazo izinto sikwazi ukuxhumana nomhlaba wonke ukubona ukuthi kwenzakalani. Ngicabanga ukuthi selokho nje sikhona ukuthi manje sesinolwazi oluningi sesiya reach out to doctors sesinolwazi sesiyazi indlela ekumele sizenze ukuze sisizakale kodwa sona ngicabanga ukuthi kade sabakhona ukuthi nje seyabantu sesiyafundiseka kakhulu ngezifo eziningi kakhulukazi eziphathelene nengqondo. Ngicabanga ukuthi into edinga ukushayela ihlombe kakhulu ukuthi it does not necessarily mean ukuthi the numbers are growing but it shows that people are now becoming aware of lesi sifo lesi. Ngiyafuna nje ukuthi mhlambe sithi kuhlehla kancane sibheke kulo leli sonto ubheka ukuthi njengoba bekade likhona Dr Mthethwa how important it is that we have ikhatho efana njengalezo ewayo saying ukuthi it's an awareness week of epilepsy isifo sokuwa kulekelela kangakanani ekuthenini kukhulise ulwazi nokuqonda kabanzi ngaso lesi sifo? Ngicabanga ukuthi kubalekile kakhulu ngoba kakhulukazi kithina abantu abamnyama izifo eziphathelene nengqondo nezifo esingayiqondi kahle kuye kube nocwaso abantu abasuke benazo bayithola sebecwaseka isikhathi esiningi bezizwe bengasakhululekile emphakathini ngenxa yokuthi asisiqondi isifo thina okwenza ukuthi nabo bengabi comfortable ekutheni bethola usizo ngenxa yokuthi understand thina isifo. Kanti uma ngabe kuzoba namavika kanje njengodokotela amanesi ama-healthcare workers sikuyila esiphuma khona semphakathini siyofundisa ngalezi zifo kuyasiza kakhulu even abantu umphakathi ukuthi bethathe kahle treatment yabo bethole ulwazi bazi ukuthi no lesi sifo akusho ukuthi sekuphelele emhlabeni siyakwazi ukuthi si-interact nomphakathi sifundise of which nami that is the reason why I'm here today to further educate umphakathi wethu especially abantu abamnyama. Ukhuluma ngephuzu libalekile kakhulu Dr Mthethwa ukukhuluma ngephuzu lokuthi abantu bafundiseke so that kuzokuba khona ukucwasana ukuba khona because we see there a lot
kubantu abasuke behlaselekile kwesinye isikhathi ngaso lesi sifo uthola ukuthi uma sesimenzakalele noma sesimhlehlela because into evele yehle nje kumuntu we'll get into that ukuthi yiziphi izinto ezisuke iholele ekuthenini umuntu mhlambe umbone sevele nje ewa bese kuba ukuthi uyadlikiza ukuthi kubaluleke kangakanani kuyona imphakathi ukuthi siqonde kabanzi lesi sifo nanokuthi kubaluleke kangakanani bangamcwasa umuntu if kukuthi usehlasele lesifo be it umntwana be it umuntu omdala kubaluleke kangakanani support from community and also from umndeni. Yes. No, ngicabanga ukuthi ngoba kade kulili iviki leli siqashisa ngalabantu, it's one of the things esihamba sizikhuluma because kungenzeka noma ikuphi noma ngabe kuse edrobheni noma ngabe kusekhaya emsebenzini. So into ebalekile esifisa ukuthi umphakathi uyazi ukuthi into yokuqala kumele uyenze makwenzeka into ekanjalo kumuntu. Number 1 ufonele ambulance, uzama ukumtholela usizo ngokusheshsha. Number 2 yenza sure ukuthi azikho izinto eziyingozi eduze kwakhe engathi mangabe esewa noma edlikiza zimlimazi, izinto ezizinaliti ama sharp maybe imese noma amanzi noma anything nje engakhoza ubungozi kuyena. Uyaziqhelisa, uyamthatha umuntu noma ngabe kukephi la omthole khona, uzame ukubeka into ethambile njengesiqamelo ekhanda ngoba siyazi mangabe bedlikiza badlikiza abanye umzimba wonke angayishayisa kabuhlungu okungamenza ukuthi alimale even further. Uyamthatha, lento engisho ayidingi ukuthi uzube udokotela noma kube ukuthi umuntu wesezompilo. Ingakho sizama ukuqwashisa abantu ngoba ingenziwa noma uba. Emva kalokho uyamthatha umbeka ngeside icala la left, wenzela ukuthi uma ngabe ngoba mangabe sebedlikiza ngenzeka ukuthi khona into ebisemlonyeni noma amathi, wenzela ukuthi angayigwinyi kabuhlungu iye emaphashini. Okay. Lezo izinto nje zokuqala kumele ukuthi uzenze. Emva kwalokho ke nibe senilinda usizo. So ngalezo zinto ungakwazi ukumsindisa umuntu ngoba makwenzeka egwinya into kabuhlungu iye emaphashweni, lokho kungalindele ukuthi agule even more engashona nokushona. So izinto lezi umphakathi ongazenza whilst ulinde usizo lwabezempilo. Ngifuna nje sikuhlehla kancane sibuyele kuyona Dr. Mthembu because Dr. Mthetho leyo buka usho because I believe ababukeli bethu lo information ibalekile kakhulu ukubona umuntu uma kuukuthi umuntu uyahlaseleka kumele ukuthi umlalise ngeside la ka left just to put emphasis on that point which I feel it's important for ababukeli bethu. No, kubalekile kakhulu ngoba uma elele ebheke phezulu kulula ukuthi into noma ngabe amathi nje noma into ebisemlonyeni kulula ukuthi ingagunyeka ngendlela engalungile engekho right ibe semaphasheni, kanti uma umlalise ngecala izokwazi ukuziphumela yona noma yena engakwazi ukuyikhipha nani futhi ningakwazi ukuyikhipha izoziphumela yona ngokwayo. Lokho kuzomphephisa ke. I think you'll agree with me Dr. Mthetho ukuthi sikhule uma ngabe umuntu ehlaseleka kulesi sifo sibone begijima abantu told bamnikeze ispoon esisilver kuthiwa kabambe sona uzoba ngcono. Does that really work or is just umqondo wethu? Ngokufunda kwami besingakaze size sichazeleke kabanzi ngalokho. Ngicabanga ukuthi izinto mhlawumbe esizenzayo nje ezabantu abamnyama emakhaya nathi sizama ukusiza ngoba suke abaningi singazi ukuthi yini ezomsiza lo muntu lo. But scientific it's not proven ukuthi kuyalekelela lokho. I don't think it's proven ukuthi kuyasiza. Umuntu nje into angayenza ileze ngishilo ubiza usizo wenza sure ukuthi usafe uyamlalisa ngecala. Enye into ezinye ke ezibalekile engazimention ukuthi kubalekile ukuthi whilst nimtholela usizo nisibuke isikhathi eqale ngayo le ukudlikiza kwakhe ngoba information le suke izodingakala mase nifike esibhedlela. Okay. Yes. Ngicela ukubamba lapha Dr. Mthetho but masibuye ukuthengisa emakethe ngifuna ukuthi singene kubhekeni ukuthi uma umuntu engajishanga walithola usizo njengoba umuntu kumele ukuthi ngithisha nimphuthume nimlekelele kuba namiphi imthelela kuyena umuntu. Asibambe lokho sithengise mangabe sibuya sombethengena kusuke isigaba sesibilisela nje uhlelo lakho iKZN News Talk uyibukelayo.
Asibingelele mbukeli sikwamukele kusoke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk oyibukela igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachiro kanti ke mawusanda kuvelela mabona kude wakho angikukhumbuze mbukeli ukuthi sinayeke udokotela uNothando Mthethwa ovela ngaphansi kwayo ke inkampani yazwa ukuthi ke Olothando Medical Center kuyona ke indawo yaseMpangeni sibheka kakhulu ke isifo sokuwa phecelezi epilepsy sibheka ukuthi ke iziphi izinto ezidala lesi sifo nanokuthi ke yiphi indlela kufanele ukuthi umuntu aphile ngayo uma ukuthi ke usehlaselekile ngaso lesi sifo nanokuthi ke kubantu abasuke behleli naye ke umuntu osuke ehlaselwe isifo yiphi indlela ufanele ukuthi ke benze ngayo ukuze azokwazi ke ukuthi ke asizakale kusona ke isifo sokuwa phecelezi epilepsy kubalekile kakhulu lokho njengoba ke enyangeni siphuma kuyona inyanga kaFebruary bekade kunesonto la bekade kuqashisa kabanzi ngaso ke lesi sifo ubonakala ngathi ukuthi ke inombolo ziyanda ke zabantu abahlaselwa isona ke lesi sifo noma esho Dr Mthethwa ukuthi it not necessarily means ukuthi ke inombolo ziyanda but ke abantu baseNingizimu Afrika they are now becoming aware of sona ke lesi sifo esikhuluma ngaso kuloke uhlelo lethu kubona ke ubusuku banamhlanje ngiyafuna ukuthi sibheke Dr Mthethwa ukuthi uma sisibheka sona lesi sifo kubaleke kangakanani ukuthi umuntu asheshe athole usizo uma ukuthi ke uyahlaseleka nanokubheka ukuthi ke kumuntu ongasheshanga alithola usizo kuba nabuphi ubungozi but mhlawumbe siqale sibhekele ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi umuntu asheshe athole usizo uma ngabe ehlaseleka kumele befonele ambulance ngenxa yokuthi mangabe sisemakhaya sisuke sizama nje ukuthi kungalidi to ukuthi mhlambe egcine omunye ngagcina mhlambe eshona ngenxa ukuthi ugunye kabi into yangena emaphashweni wangakwazi ukuphefumula kanti futhi the more iqhubeka efitha umuntu kuba nobungozi obusevere engqondweni yakhe naye so kubalekile ukuthi asheshe athole usizo ngenxa yokuthi masisemakhaya asinayo imjovo le ebakhona esibhedlela le ozothi mayesefika esibhedlela simnike yona ukuze ime lefithi le okay so konke suke sikwenza masimbona noma ikubla simbona khona sisuke sizama ukumsiza kodwa usizo luphelele engathola kahle esibhedlela ngenxa yomjovo esiba nayo ngesizulu bayathi just ukulawuza nje kuphela just nje ukuthema kancane but ekugcineni kosuku sadinga umuntu ukuthi ahambe ayothola usizo kubantu abafana njengo Dr Mthethwa ukusho ukuthi anikwazi ukuthi umuntu nimsize nje mhlawumbe mangabe sekuyekile bese nithi mhlawumbe hayi sesiyamiyeka ekhaya kumele ukuthi niqhubeke nimhambise kubantu abafana njengo Dr Mthethwa kunjalo ngenxa yokuthi uma ngabe ningayimisanga iyakwazi ukuthi ifithi iqale afithi umuntu for 5 minutes okay nitshela ukuthi useyekile kanti futhi after 10 minutes uzoqhubeka fithi elobe eqhubekile umuntu engafitha even usuku lonke sure mawukuthi akalitholanga lolu sizo kumele alithole kumele ukuthi alithole esibhedlela noma kudokotela so noma ngabe nimbona ngathi useyekile ukufitha kubalekile ukuthi nimise esibhedlela ngenxa ukuthi usangaqhubeka kube nama breaks in between aphinda fithe nitshela ukuthi uyekile aphinda aqhubeke so ngisho ngathi uyayeka niyamphuthumise esibhedlela ukuze sizomnikeza yonke i-medication asuke edinga nemjovo ayidingayo ukuze ime le fitha asuke nayo kunobungozi obungakanani Dr Mthethwa kumuntu ohlaseka lesi sifo mhlambe eyedwa angalithola usizo noma mhlambe abantu uthola ukuthi abahleli naye abaqonde bayambuka nje ngesikhathi senza lento kuba nabuphi ubungozi kuyena kuba nobungozi kakhulu ngenxa yokuthi the more umuntu edlikiza enganakiwe isikhathi siqhubeka size siba side kungayiphazamisa leyo nto ingqondo kanti futhi abanye mangabe befitha they baphuma engqondweni they lose consciousness ngesilungu okusho ukuthi ngamanye amazwi Dr akazi ngesikhathi kwenzeka lento mhlawumbe uzatshelwe late ukuthi kade udlikiza but akayibonanga yonke lento kunjalo so kubalekile ukuthi kube khona umuntu ongamsiza ngaso sonke isikhathi CS advise ke even indawo umuntu asebenza kuyo nendawo afunda kuyona ukuthi kube khona owaziyo makwaziwe umuntu maka disclose ukuthi unaso lesifo sokuwa ukuze sizokwazi ukuthi indawo asebenzela kuyo ibe suitable for yena for example umuntu onesifo sokuwa abanye mangabe isingakabi controlled singaka
akuthemeki kahle akakwazi ukwenza imisebenzi njengokudrive ngeke azakwazi ukudrive ngeke akwazi ukusebenza endaweni ezomenza ukuthi abe phezulu ama heights ngenxa yokuthi mangabe simhlasela ukulimala kwakhe kuzoba kukhulu kakhulu ukube kunokuba ubesendaweni ephephile ngenxa ukuthi singamvuka noma inini so ke si advise ukuthi noma naye umuntu ezazi mhlawumbe abanye besaba ukuthi uzocwaseka ukuthi unalesifo kodwa la akhona mawukuthi umntwana esikoleni yenza othisha bazi ukuthi umntwana unalesi sifo sokuwa ukuze makwenzeka bezokwazi ukuthi iziphi inyathelo kumele beyithathe nasemsebenzini kanjalo ngicabanga iphuzo elibalekile kakhulu le Dr. Olivezayo but ngizwile ukuthi Dr. Bukade mention indaba yokuthi uthola ukuthi mhlawumbe sekulimala nomqondo nawo lento ngilethe embuzweni yokuthi sesifusa sinakho ukuthi uma singa attendekanga ngendlela mhlawumbe sesingalimaza ezinye izinto noma sesingadala ezinye izifo kumuntu ngenxa yokuthi isifo sengqondo vele into eyenzeka la engqondweni and umuntu mangabe ingekho controlled indaba yama-fit wakhe elokho emvuka njalo siye sibone kakhulukazi abantwana ezikoleni thola ukuthi useyaphazamiseka omunye useslow even ekufundeni kwakhe ngenxa yokuthi izikhathi eziningi yena mhlawumbe every day or 4 times a week kuba nesikhathi la afitha khona isikhathi eside mhlawumbe engalithola usizo mhlawumbe namaphilisi akawathathi kahle ngenxa yokuthi mhlawumbe ekhaya abafundisekile ukuthi siyini lesi sifo egcina umuntu efitha izikhathi eziningi ngeviki of which lokho kugcine kumphazamisa uthola ukuthi umntwana useslow even nangokufunda kwesinye isikhathi abanye beze begcine beyeke esikoleni kanti kusuke kungamela ukuthi kuze kufike lapho with nje ethatha treatment yakhe kahle umuntu amafitha akwazi ukucontroleka umntwana engakwazi ukuqhubeka afunde ngene iphuzo nelibalekile kakhulu Dr. ngizocabanga ukuthi basibuka uthengisa emakethe sizogxila kakhulu kulona because I don't know ukuthi babukeli bethu bafuna ukwazi ukuthi isifo esicontrolekayo nesikwazi yini ukuthi silapheke but also give an opportunity just ukuthi sisidwebele isithombe isicacile ukuthi uma sikhuluma ngama-fits for ababukeli bethu abasijoyina manje ukuthi sikhuluma ngani just ukuthi sisihlazile sisifo ukuthi siyini asithengise mbukele KZN News Talk mangabe sibuya singena kusuka isigaba sokugcina salohlelo lethu iKZN News Talk olibukelayo sibingelele mbukeli sikwamkeleke kusuke nje isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk uyibukela uhlelo lolu olidlala njalo ngolesibili isikhathi esisodwa u7:30 kwentandokazi kamabonakude wakho i1 KZN TV and on DSTV we are channel 261 uyakwazi ukubona ukusuka nokuhlala kwalo lonke nje lolu hlelo kuzona ke nje ihambile ezahlukahlukene esikulethela zona kuloke uhlelo lethu iKZN News Talk ngiyafuna ukuthi Dr. Mthetha kubabukeli bethu abasijoyina kulesi sigaba sokugcina sohlelo ukuthi sisichaze mhlambe sibadobele isithomba babukeli ukuthi uma sikhuluma ngesifo sokuwa phecelezi epilepsy sikhuluma ngani mangabe sikhuluma ngalesi sifo okay isifo sokuwa sisibiza ngo-epilepsy ngathi abaningi basazi ngokuthi isifo sokudlikiza kahle isifo sengqondo yonke into enzeke engqondweni ngathi yonke into esiyenzayo isuke iprocesswe la engqondweni kunento ke ekuthiwa ama neurons kodwa angeke ngigxile kakhulu lapho kodwa yonke into eyenzakalayo kumele ireceive yiwo lawo ma neurons or ama cells ay process ay transmit mase ethumela ke umzimba wonke ukuthi kumele wenze njani uma ke kuba nokuphazamiseka kuleyo process ekusuke kumele yenzeke engqondweni okuyiyona econtrol ukuthi umzimba kumele wenze njani ila khona ke sibona umuntu esedlikiza indlela ke abantu abadlikiza ngazo noma esiziveza ngazo lesi sifo sokuwa azifani omunye uyadlikiza umzimba wonke kusukela ekhanda kufika onyaweni aziluma ulimi
omunye azichamele ngenxa yokuthi ingqondo isuke ingekho in control kulokho kwenzakalayo emzimbeni. Usuke omunye ephumile engqondweni engaboni ukuthi kwenzakalani. Okay. Kwabanye kuyenzeka senzeke ephapheme ebhekile uthola ukuthi yonke into enzalo uyayibona. Omunye akadlikiza umzimba wonke, udlikiza ingalo kuphela noma unyawo kuphela. Okay. Omunye siziveza ngendlela engajwayelekile, uthola ukuthi mhlambe umthola eqolozele indawo eyodwa for imizuzwana nje. Uthi mawuthi uyamkhulumisa akakuphenduli kanti uyadlikiza. Okay. Nayo indlela lezo esiziveza ngayo kwabanye abantu. Okunye ke okubalekile engicabanga ukuthi abantu bagcine mhlawumbe sebesizakala ngakho mangabe sike sakuphatha ukuthi ibe khona indlela abantu azizwa ngayo umuntu mangabe sesizomqala. Abanye mangabe sesike samphatha mhlawumbe uthola ukuthi uzothi uzwe amaphimbo angajwayele ukwezwa, wabona izinto ezithile noma waba nesmell esithile. Lokho sikubiza ngeaura. Kusayiyo indlela esisuke sesiziveza ngayo ukuthi sesizoqala. So umuntu mangabe seke waba naso uyakwazi ukuzizwa ukuthi ngathi ngiba nalesi smell engaba naso ekuqaleni before ngiqale ngidlikize. Of which lokho kuyasiza ukuthi asheshe athole usizo azisa abantwana nabo ukuthi ngathi khona okungahambi kahle. Okay. Umbuzo uzolandela Dr. ukuthi sidalwa yini umuntu ozalwa naso lesi sifo noma mhlambe kuyenze kungazalwa naso sivele sibe khona isifo mhlambe hereditary okuba ukuthi mhlambe umkhulu noma ugogo noma uma noma ubaba noma umalume mhlambe kade naso showcase kukhona ozoba naso leso sifo. But before we get kulo mbuzo doctor ngifuna ukuthi sidlule kulo ukuthi ukhulume ngokuthi omunye kuyenze ukuthi mhlambe aqolozele endaweni eyodwa uthi uyakhuluma naye uthola ukuthi usabanjwe ilento nayo lonto le yona indlela yokudlikiza indlela adlikiza ngayo. Now it brings me to a question yokuthi kuyenzeka ini doctor uthola ukuthi mhlambe umuntu uba nalonke ukuthi uqolozele endaweni eyodwa bese uthola ukuthi mhlambe uthi ay this is just minor ngokwakho ukubuka kuyona into engako because I just look at endaweni eyodwa bese ngiba right. Can it escalate just because mhlambe uthe hayi into engenasimanga le ngibuka nje indawo nodwa and then bese ngiba right? How important it is for a person ukuthi uma ukuthi mhlambe uyabona ukuthi kuba khona leyo nto eyenzakalayo kuyena mhlambe umunye umbukelo bengaqonda ukuthi ukudlikiza lokho ukuthi mhlambe athi asukume azobona uDr Mthethwa nabanye odokotela abaye badile ngaso lesi sifo epilepsy ubheka ukuthi siyakwazi ukuthi sikhule from there mhlambe bese kuba khona ukubhika okukhulu kakhulu kunalokho ukuthi nje ubekade eqolozela kuphela. Okay. Ngizothanda ukwenza umehlo ukuthi lokho akufani nokubluza. Angithi mangabe ubluzila ngazi ukuthi ngachaza kanjani. But umuntu mangabe thothi bengicabanga into ethile ngesikhathi eside ngicina ingqondo yami namathele kukho. Mawungikhulumisa ngizokhuluma ngizokuphendula. Okay. Kodwa lokho kuhlukile ngoba noma umuntu uthi uyamkhulumisa omunye uphumile engqondweni kodwa nina aniboni ngoba uvula amehlo uhleli nje kanje ngami kanti akasekho engqondweni nithi niyamkhulumisa akekho engqondweni zakhe naye futhi uyakwazi ukuzwa umehluko emzimbeni wakhe uma ngabe isiqedile ukwenzeka leyo fit leyo uzowuza umehluko ukuthi khona into engahambi kahle emzimbeni wakhe. Okay. So but ngenxa yokuthi ke mawukuthi unayo indlela eyiveza ngayo kuyena lesi sifo sokudlikiza kubalekile ukuthi asheshe athole usizo ayobika ukuthi kwenzeka into kanje emva kwalokho ngizizwe ngasekho right ngezwe ukuthi nokuthi kudokotela ukuze ezoqala i-treatment ngoba mayengayiqali izolo biqhubekile iprogress ingagcine yenzeka isikhathi eside kuqala kancane but ingagcine isize iprogress yenzeke maybe 15 minutes of which mhlawumbe biqala yenzeka 10 seconds kanje. So kubalekile ukuthi mayezwa ukuthi konke wrong uzozizwa yena emzimbeni after seyenzekile ifit leyo kanti nabaseduze kwakhe bazombona abanye mawukuthi ube nabantu ukuthi ngathi konke engahambi kahle.
Sidalwa yini lesifo doctor? Uzalwa naso noma mhlambe nje bakade ngishilo before kuyenzeka ukuthi mawukuthi ekhaya bukhona kade naso na kanjani kukhona ozoba naso? Iziphi izinto edala? Is it the food that we eating? Because into ayivele njalo mangabe sikhuluma nani njengodokotela ukuthi ukudla esikudlayo sekunomthelela efeni sizibonayo zikhula ngamandla kulo nje izolethu. Kulesi specifically sidalwa yini doctor? Okay, isifo sokudlikiza ke sidalwa izinto eziningi. Yebo siyaba ufuzo kwabanye. Asithelelani kodwa uyakwazi ukuba nofuzo uma ukuthi mhlawumbe ugogo wakho noma umkhulu noma umama noma baba bake baba nesifo seepilepsy kuyenzeka ukuthi nani kuyingane kube khona oba naso. Mhlawumbe kwesinye isikhathi thola ukuthi nonke niyama siblings mhlawumbe nigcine seninaso ngenxa yofuzo. Kodwa akusiko kodwa lokho kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ubungazalwanga naso ushayeke ekhanda mhlawumbe ube kwingozi yemoto ushayeke ulimale kakhulu noma kube khona umuntu okushayayo noma uwe kabuhlungu uyishaya ekhanda noma ungazalwanga naso kungenzeka ukuthi after kwenzeke leso sigameko uqale ube nesifo sokudlikiza. Uphoxa sona isikhathi doctor but ngiyafuna ukuthi ngikubuze lo mbuzo ukuthi siyalapheka lesi sifo. I think isikwazi ukudedela la ungasiphendulile nje with just one line. Siyalapheka lesi sifo doctor. Njengamanje ngicabanga ukuthi into esuke sikusiza ngayo ukuthi sicontroleke. Okay. After some time ke mase uyithatha kahle treatment yakho uyakwazi ukuthi ubuyele kudokotela kube ukuthi mhlawumbe after 5 years ungadlikizanga uyakwazi ukuthi uscreen futhi ngoba kuyabonakala kwizinto esichecka ngazo o sithi MRI izinto ekanjalo ukuthi kuhamba kanjani kodwa sona ngingasho ukuthi kuswe nje kuyinto ozoyithathela i-treatment impilo yakho yonke. And I guess that's why it's important ukuthi uyobona udokotela nje ubusho ukuthi kuyenzeka uma ukuthi uthatha i-treatment uthola ukuthi uyahlala singakuhlaseli phinde futhi mhlambe kube into ezophinda ibuye after some time. Dr. Umthetho ngenxa yesikhathi sizoliguqisa la uhlelo lwethu but we'll give you this opportunity just to share your numbers from Oluthando Medical Center ukuthi bakuxhumana kanjani nawe ababukeli bethu because ukhona osempangini abahlaseleka ngale sifo. I don't know ukuthi bayafuna ukuthi bathole more information and also bathole futhi ukuthi balapheke ngendlela olekelela ngayo Dr. Mthetho. Okay, i-Oluthando Medical Center ise number 2 unit 2 eCarrington Place number 10 Ukhula Street. Inamba esitholakala kuyo 065 646 6908 la abantu abangakwazi ukuthi benza ama bookings khona noma nje befike la esikhona. You are open from Monday until Friday? It's Monday to Saturday. Okay. Monday to Friday it's 9 to 5 then Saturdays valo 1. Dr. Mthetho sikube intokozo enkulu ukuthi sibe nawo kuluhlelo lethu. Ngicabanga ukuthi uphinde futhi sibe nenye session sikhulume kabanzi ngaso lesifo ngoba ngenxa yesikhathi sishiya iminingi imibuzo eminingi kakhulu obafanele ukuthi sikhulume ngayo ngaso nje lesifo kubonakala ngazo ukuthi inombolo ziyanyuka zabantu abahlaselwa yiso nanokuthi we hardly talk about lesi sifo kanti siyazi ukuthi abanye bababukeli bethu bakuthakasela kakhulu ukuthi babe nawe doctor ukhulume kabanzi ubafundise kabanzi ngaso lesi sifo. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sophesona ehlelweni lethu. Ngiyabonga kakhulu ngijabulile nami kuba nani nje ukudlulisa ulwazi. It's part of into engicabanga ukuthi singodokotela siyajabulela ukuyenza emphakathini. uDr. Nothando Mthetho ovela ngaphansi kwayo ke inkampani yazo ukuthi Oluthando Medical Center ebesinayo kulona ke uhlelo lethu iKZN News Talk. Sesiyaqoqisa ke uhlelo lethu kulesi sigaba sophinde futhi ke sihlangane ngaso ke isikhathi esifanayo.